umkhwanazi baba umkhwanazi ngithi ngicela ukuthi baba umkhwanazi ungenelele kulento sisenkingeni eBhambayi. Angibingelela babukeli emakhaya. Bafowethu ayikabi imizolweni media lena njengamanje ehambele endaweni yaseBhambayi. Lena ke iBhambayi le ndawo iseNanda. Zibhlungu ke indaba simizolweni media esithole eBhambayi ekuhlaleni la isizwe khona umphakathi ukukhala ngezinto eziningi esifisa kakhulu simizolweni media ukudlulisa indaba ukuthi nikwazi ukuthi asithathe ihlangothi kodwa into ebaluleke kakhulu ukuthi ikhona yini indlela okusiza lo mphakathi obhekene nenkinga. Ngibingelele ababukeli emakhaya. Gama lami umzwakhe umzwandile umnguni Sibongo. Ngisendaweni yaseNanda eBhambayi. Ukukhuluma ngeNanda eBhambayi ila engikhona. Njengoba ngila namhlanje ngize ngodaba othile olumayelana nobugebengu esibhekene nabo ekuhlaleni. Gebengu buke basiphatha kanzima kakhulu kulesikhathi esidlule. Kangangokuthi size sasizwa abomthetho. Thathula udaba ngokusebenzisana kwethu nabomthetho. Salibeka eThebeni inkinga esibhekene nayo. Gebengu buke bahlasela ngendlela esimanga yekho umuntu ongazi ngendaba yaseNanda. Ukukhuluma ngeNanda ukuthi ukhuluma ngendawo esiphenduke abazinda sobugebengu. Ngathi ke ngomnjalo bethu siuqina mhlali. Qina mhlali sisekuhlaleni eBhambayi sibheke umphakathi sikweza ukuphepha. Inkinga yethu esibe nayo ithe ithanda ukuba nzinyanzinyana kangangokuthi umthetho sithema sisukuma siya kuwona ngenxa yenkinga esibhekene nayo. Sisebenze ngokukhulu kuyikhandla kodwa kuthe mase kufika la esesiba khona nenkinga. Inkinga edlula inkinga ezinkingeni. Sithe uma sisebenza ngokubambisana siuqina mhlali. Saphusha ngalendlela eyisimanga namanje njengoba ubona eBhambayi usungakwazi ukwehlunyuka. iNanda nje ayisekho ngalendlela le ebekade ingayo before. Usungakwazi ukuyiphathela ifoni yakho entweni ebingasenzeki ekuhlaleni. Kodwa sagcina sayenza leyo nto kwadamba. Into ebhlungu ke manje ephezulu kwakho konke sishawa into eyodwa ekuhlaleni. Kunabafowethu abakhona ekuhlaleni abathi babheka umphakathi. Njengoba bathi babheka umphakathi kuhle lokho asinankinga nakho. But esinenkinga nakho nokusilimazayo ukukhala umphakathi lokho ubhekiwe. Ukukhala komphakathi ngendlela okhala ngayo labantu engikhuluma ngabo ngikhuluma ngabantu abayifihlayo. Ababheka umphakathi bayifihla labantu bebheke lo mphakathi. Ekuyifihleni kwabo baphatha izikhalo ezinzima imkhonto. Phatha imkhonto labafowethu laba. Baphatha izikhalo ezinzima beyifihla ubuso ekugcineni okufike kubebhlungu ngaphezulu kwako konke. Izenzo zabo abazenzayo uthi uhleli ukwakho noma ucelebrate ukuzalwa kwengane noma ukuzalwa kwabani. Uma seke befika bona bafika beyivale yonke leyo nto. Benze ngendlela obonayo ukuthi ibhlungu ngalendlela exa kukwenza. Bafika beyivale yonke leyo nto. Ukwakho uhleli mhlambe kuyashisa kusebusuku uyatshela ukuthiwa suka lapho hamba endlini. Mabethanda bayeqa kwakho bengena ngaphakathi. Bathuka inhlamba bayothuka inhlamba bekuthinte bethi bakuthintake bakuthintana labafowethu. Ngikhuluma ngabantu abathi mina bebheka umphakathi bathinta wona lo mphakathi. Yona lo ngxenye yomphakathi la okusuka khona okwenzakalayo. Bafike bekuthinte. Mangikhuluma ngokuthinta ke bekuthinte ngempela uze ukuthi ngithintiwe. Balimala abanye abantu bafowethu. And into ephinde ibe worse abanqena ukuthi masebenza izinto zabo. Uma kuthiwa khona okuthile mhlambe mabe attenda izinto zabo abayi-attenda mhlambe kukhona icase kube attenda ngesikhathi sabo bevimba umphakathi. Akukho umuntu oyemsebenzini ngaleso sikhathi. Umphakathi wala eBhambayi
esathi ngabe sihleli endlini sakhishwa ngenkani kwathiwa thina savuka sahamba sasemsebenzini abantu bazivimba ngenkani bathi asingayi kosebenza mengabe singayi kosebenza bachaza ukuthi thina senze kanjani basithatha ngenkani basikhomba ngezagila nangenduku nangemkhonto bathi asambe sihambe sePrecinct siyokwenzani siyenza into esingayazi bathe besuka lapho abanye sasihamba nabo abavinjwe ngenkani bangayi emsebenzini basuka abadutshulwa abanye nami ngomunye wabo wadubuleka bengadinga hamba wheelchair njengamanje ngaphinda ngihamba ngenduku ngaphinda futhi kumanje ngiyalulama kancane kodwa savinjwe ngenkani ukuthi kuthiwa thina asingayi emsebenzini sagcina singayanga ke thina emsebenzini yabo amalungu omphakathi abantu ehlala nabo ekuhlaleni kodwa inhloso yabo asazi ukuthi inhloso yabo yayibhekephi inhloso yabo ukuthi bazivimbe singayi emsebenzini ngoba yabo nje thina nje njengathi nje thina sabantu abangesenabo abazali abantu abayihlanganiselayo mengabe umzali engekho wena osumdala ekhaya okwazi ukuthi ondle ingane mengabe umuntu okuvimbayo uthi ungayi emsebenzini usungazi chachaza ukuthini lonto le abahlali-ke abazivimba-ke singachaza ukuthi abahlali basidubulisa kahle ngoba bathi asingayi emsebenzini asihambe lento abayihambayo sagcina silimele kanjalo. Manibulisa ababukeli emakhaya lo uthethayo uSikhala eBhambayi nomhlali ke noSeto Nthutyana khona ndithetha ke egameni labahlali baseBhambayi abaxakwe ukuhlala nabantu abahlukumeza umphakathi apha eBhambayi nanjengoba sechazile ke umfowethu obethetha apha ongumnguni uyibeke yonke lento eyonto esixakileyo ke into yokuthi abafowethu esinabo abathi bajonge abahlali bavikela abahlali baseBhambayi into abayenzayo ukhawula abantu abayemsebenzini babahawule ngemikhonto bathi mabangayi emsebenzini uvinjwa ngenkani mawukuthi futhi kulokho hambisana nakho uyashawa kangangokuthi kugcine kwenzeka kwalimala omunye umuntu oyekade hamba ebiswe ebona labafowethu ethatha labafowethu bakuthatha ngenkani kuthiwa hambani nabo bekuvimba ungayi emsebenzini kwalimala omunye umfowethu laphaya wagcine kwaze kwaphunyukela umphefumulo washona ethathwe labafowethu ekuhlaleni basiphethe ngendlela embi ngalendlela ekuhlaleni umphakathi awusathokozile and umphakathi uyasatshiswa ngani na ngesigameko esithi kwenzeka phambilini ngenxa yobugebengu kwathiwa khona ingane okuthiwa zonile noma ziyuhluphe ekuhlaleni zathathwa lezo ngane zayiwa lapha zatholakala seyishonile kuleso sigameko leso iyasixaka ke leyo bakaloku akwazi ukuthi abantu abavikela abantu kube ngabo abantu abakhiphela umphakathi bikhonto bathi umphakathi mawungayi emsebenzini. Okwesibini kunabantwana abaswelekileyo nanjengoba seshilo umnguni sasingekho ke ukuthi babenze into nasazi kodwa ke langena ityala labo kwathi ke ngenyanga ezine ukuya kwezinhlanu seva kuthiwa ke ityala alinabufakazi liphelile asibanga nangxaki nalonto kuba sasingekho ke apho kwakusenzeka zonke ezo zinto urhulumente owazi ezo zinto kodwa into enzekileyo nje ukuthi xa abantwana beswelekile bethathwa phansi kweziketi konina bayonqunyelwa groundini ngase comprehensive asazi ke thina babanqunywa ngubani kodwa ngurhulumente owazi babanqunywa ngubani into enzekileyo ubuyile kwazoxinwa abazali babo baxoshwe eBhambayi kwathiwa mabahambe kwasala kwadiliza imizi yabo sahamba thina ke njenge structure esibhekela ukuthula eBhambayi qinamhlanje sahamba sabalanda abazali sihamba namapolisa sincedisana namapolisa aseNanda eMtshebheni sababuyisela ke eBhambayi kodwa into engxaki babuya sebengenazo indawo zokuhlala sababiza abafowethu abenzi abadilima izimizi yabantu bavuma ukuthi no
benze impazamo badiliza imizi yabantu. Sinemithingi evela police station namapolisi. Bavuma bathi bazoyilungisa bazoyivusa imizi yabantu. Kodwa kude kube namhlanje imizi yabantu ayikavuswa. Futhi akekho umuntu othethayo ngalento yokuba kuvuswe lemizi. And kuleso sigameko leso ngokwenzeka kwaleyo nto ngicabanga ukuthi bebesaqhubeka nalelo cala noma bebesaqhubeka besenza lo kule ndaba beathenda into yalelo cala labafowethu esikhuluma ngabo labafowethu bamaphinifa baqoqa amaphinifa baqoqa izinto zabo bayimboze ebusweni baphatha imkhonto baphatha intelezi kunentelezi abafika noma ngathi unesitolo esitolo sakho lapho khona bazofika bekwenzele umhlola bangena nangaphakathi bekhipha abantu ngawalo bebathela ngentelezi makuthiwa nihlele egcekeni kwakho egcekeni uhlele egcekeni kuthiwa ngena endlini mangangena endlini uthi uyaphawula uthelwe ngalentelezi ufaka induku usemgaqweni noma uthi ubuye emsebenzini okubi ngisho abantu ababuye emsebenzini abantu umuntu umbona ukuthi ubuye emsebenzini bazomvimba bemthela induku bethi akajoin isquad yakhe emsabo lesi sokuyifihla amehlo cabanga ukuthi le yanto iyinto enkulu ethe ukuphazamisa ekuhlaleni la sikhona eBhambayi ubugebengu salwa nabo badamba bafika bona abantu engikhuluma ngabantu abafika manje mina labantu ngendlela abafika ngakhona bazoxova lapha ekuhlaleni and masithi siyabuka kule yanto kude la iyakhona isicelo enginaso noma isicelo esikuthini kokuthi kulaba bezokuphepha sikhuluma ngobaba umkhwanazi ngokuthi ubaba lo umphathi station walapha phezulu eNanda usezame ngendlela yonke umphathi station waseNanda uyazi njengoba le yanto umphathi state waseNanda akahambisani nale yanto. Yanibingelela bukele emakhaya. Igama lami nguPhumlani wakaKhanyase Isibongo, ilunga lomphakathi waseBhambayi eNanda. Ngomunye wabahlukumezekile mhla ka-28 March ngomgqibelo lo esiphuma kuwona. Ngithe ngihlalele ekhaya nabangani bami beko 9:30 kuya ku-10 ebusuku. Kwaqhamuka abantu abathi bayapatrola basiza umphakathi babhekelele umphakathi bangena ngaphakathi ngoba bengade ngashudile egate basibuza ukuthi sihlaleleni besikade siyiphuzela iziphuzo zethu bathi asingene ngaphakathi ngababuza ukuthi ngoba sisegcekeni nje kwathiwa ngithanda ukukhuluma kakhulu ngashawa ngempama bangeqa laba abanye ke base bengithola kahle ke sengilele phansi bebephethe imkhonto imvubu nezintambo zagesi lezi kade ngishawa ngazo bengikhahlela so sicela usizo sihlukumezekile samalunga omphakathi bengaqali ukwenza lokho bake bakwenza ekuqaleni kangathatha inyathelo njengoba sebephinda manje kwesibili sengibona ukuthi ngicela ukuthi ngithathe inyathelo ngoba ngawo umhla ka-28 ngithe sengilele phansi kwathiwa ngiphakamisa izandla bangikhuthuza ngithathelwa ifoni i-A90 Samsung no-300 obukwi-pouch manje into esidida kakhulu asazi ukuthi labantu balekelela umphakathi ngempela yini noma khona kulento yabo kunobugebengu kunabantu abayigebengu ngoba izinto zami zilahlekile sicela usizo kakhulu ngilimele angiyanga ngisho emsebenzini ngendlela engitubeke ngayo engishawe ngayo sicela usizo siwumphakathi and saya kuye sayibeka lento ngenxa yama cases athile maningi ama cases avulwayo ngalabo abantu inkinga efike yenzeke njengoba bevulelwa ama case akukhonakali ukuthi bebopheke ngoba akwaziwa ukuthi obani bayifihle ekuhlaleni babaxhaphaza abantu nje kahle kabi noma ngasiphi isikhathi abafuna ukuxhaphaza ngaso bayisikhathi sokuthi manje vala esitolo uma kuthiwa unesitolo noma kuthiwa bahlangana nawe endleleni bakubuza ukuthi ufunani ngalesikhathi la isikhathi sini esongaso la bakuthela induku kodwa bathe bangabavikeli okungiphatha kabi mina kakhulu sembantu bona labo bantu labo kwenzeka ngokulimala kwezingane lezi ezashona lapha abazali lezi ingane zinabazali babuya baguquka after lokho sekuboshwa abantu abathile bazoxosha abazali balezi ingane ekuthiwa ziyaganga ehlaleni lezi ezagcina seyishonile lapha bazoxosha abazali bazo badiliza imizi yalabo bantu yonke imizi yalabo bantu labo okokuqala bafika babulawa izingane labantu
Okwesibili kwabuya labo bantu laba babulala izingane bazodiliza badiliza imizi yabo. Uqina Mhlali ngabantu ababheka umphakathi babalanda labo bantu ngabanye sayireport epolice station leyo nto. Amaphoyisa abanathi sabalanda labo bantu babuya. Ekugcineni inkinga ke bacelwa ke laba futhi ukuthi njengoba senidilizele imizi yakhenike sicela ukuthi ke njengoba senidilizile niphinde nibuyisele ukuze bekwazi ukubuya abantu phela bezohlala emizini yabo. Lento bavuma laba futhi kwathiwa leyo nto bazoyenza kuze kube manje akaze bekwenze lokho. Bonke abantu bazithulele. Enye ke thina njenge-structure sikaQina Mhlali phansi kwe-KZSPA esithi make sisukume sidenga uncedo. Sibone uba ngubani ongakwazi ukusinceda ekutheni kuncedakala aba bantu abahlele ezintabini. Akukho umuntu othetha into ngabo, bonke abantu bazithulele. So ke lento esisukumisa yonke. Into enzekayo ke ngoku into yokuthi apha ezinsukwini ngomhla ka-28 apha kuMarch sivile kuthiwa bebelontshwa ngumfowethu okuthiwa ke uphansi kwabo engazumbiza ngegama phansi kwe-neighborhood. Ngalo mina ebusuku emva kokuba belontshiwe sifumene into ethi bahambe bawubetha abantu. Omnye wabantu abambethileyo sinaye apha usazoveza amanxeba apho bambethe khona. Bembethela ukuthi bafuna hambe nawo. So ke xa kwabantu ukuwakhombisa ukuthi uyaphambana nabo okanye ke uquestion izinto kubo abazenza ezirongo bayoyikisa ngokuthi uyawazi namadoda emikhonto. Le mikhonto yokoyikisa abahlali baseBhambayi. Ilento ke sicelayo uba ke urhulumente makangenelele ancedise ngoba sesike sahlala phansi nomphathi sitishi samapolisa apha eNanda eMtshebheni ubrigadier Umkhize wasinceda futhi uyasupporta futhi Umkhize. Akukho apha ngasisupport khona xa sithetha naye. Namapolisa akhe nayo ayasupport. Noba ke kukhona ke izinto there and there emapoliseni akhe esafuneka ezilungiswe kodwa Umkhize ngokuqinisekileyo yena usemva komphakathi waseBhambayi ukuzama ukuthi eBhambayi makube nocwangca ukuthi mabakhululeke. Asizoyiphika ke into ethi ubugebengu bukhona kanti futhi ubugebengu bebukhona. Nangoku thina siyiqina Mhlali sisayikhuthaza into ethi umuntu onalo ithuba nexesha xa kuthiwa kuyapatrol abantu mabapatrol. Kodwa into esiyicelayo inye, umuntu opatrolayo makangazomboza ubuso, makanganxibi ipinifa, mabangaphathi izikhalo ezoyikisa abantu, kodwa umuntu makabone ukuthi ngubani onceda abantu. Yiloo nto ke thina siyikhuthaze makupatrolwe nangoku sisatsho kuba kakade ubugebengu ngede buphele ukuthi nya. Kodwa into esiyala into uba makungasetyenziswa ithuba lokuhlukumezeka kwabantu baseBhambayi behlukunyezwa zizigebengu. Nabantu abathi banceda abahlali baseBhambayi baphinde nabo babe zizigebengu basebenzisa ubugebengu ukuhlukumeza umphakathi. Kuze kube manje akaze bekwenze lokho. Ayikho into eyenzeka emva kwalokho. Okubhlungu ukuthi labafuthi lomndeni ifike yaba nenkinga yokulimala kokushonelwa ingane zabo ezathathwa endlini kuba abazali. Ayikho ngisho ukuthi ingane yathathwa emgaqweni lapha. Zonke lezi ngane zathathwa endlini zasemakubo zacelwa kubazali kanti icelwe ukuthi ziyofa. Ekugcineni sekwenzeke lokho asisho ukuthi ngoba abazali nabo ababi nazo izingane seyibulewe ke izingane. Sikuphi isidingo sokuthi kuqhutshekwe kwenziwe into eyodwa exoshwa abazali? Bamileke manje sebesukile kuleyo nto leyo ukuxosha abazali ngalendlela okukhulunywa ngakhona badinda umphakathi ngenduku manje. Uma uhamba ebusuku ahanje eBhambayi ebusuku lapha imkhonto abayiphathayo inzima kakhulu. Imkhonto abayiphathayo inzima kakhulu and okuphinde kube worse kube buhlungu asazi noma sinenkinga ke manje ngale ngenhla phezulu ngasekhaya kaMagaju. uMagaju ugqoka njengabo ufihla amehlo ufaka amaphinifa ufaka isketi usebaqedile abantu lapha ayavula amacala. And okwesibili okubhlungu ungazi kwethu kokuthi lo muntu futhi kungenzeka ngoba sibazi bonke laba bantu uma sebeyifihle lento yabo. Okubi nokuwesi kakhulu bayazeka labantu ukuthi ubani nobani ohamba nalabantu. Obani nobani abahamba kulolu hlaka lokuxhaphaza abantu.
okubi kakhulu ukuthi imost yabo labantu abaxhaphazela abantu lePhambayi bafika manje. And okuwesi kakhulu kunabanye babo akade bafike ePhambayi bayingxenye yabantu abaxhaphaza umphakathi, kodwa at the end ngale eceleni ekhoneni bayibeka sabantu abasiza umphakathi. Umbuzo ufike ube khona ke kumina, njengoba bathi labantu basiza umphakathi beyimbuzile, njengoba bekhuluma labantu bethi besiza umphakathi beyimbuzile, uma ngahle kuthiwa khona inkinga eyenzakala emphakathini, ilunga nomphakathi noma umuntu othile uyobika kanjani kubani? Ngoba ngithi mina ngiyabazi ukuthi obani laba abantu osuke abanye babo abayifihlayo, ingxenye yabo njengoba bebaningi kangaka ngibazi. And njengoba bebaningi kangaka labantu laba abayifikeli ngokubona nangokuthanda kwabo, bayakhonjwa ngenkani. Kuthiwa njengoba uyindoda wena awukwazi ukuthi zingakuvikela ukwakho, hamba ngenkani, ubuye emsebenzini uthatha ufake kulomshumo. Okwesi kakhulu okubi yilokho engikhala ngakho, kokuyifihla, kokushaya umphakathi. Okubuhlungu kakhulu ngomhla ka-31 lo suka kuwona umhla ka-31 babevalile labafowethu, kuthiwa ngaqhunyiswa cricket. Bathi abantu akho umuntu ozoqhumisa cricket, bavalile, abafune umuntu oqhumisa cricket. Kangangokuthi ngapha la sihlala ngakhona asivumanga thina leyo nto kubo uma beyenza le yanto, ngoba bayenza iPhambayi yonke. Mangikhuluma ngePhambayi, mina ngisePhambayi la ngikhona elokishini ePhambayi. Apha soke kwaqoqa imali lapha emphakathini ngemva kwakuboshwa abafowethu ababeboshiwe ngenxa yokufaka abantwana. Nathi singabahlali basePhambayi sayibhadala lo mali beyofunela ibail. Imali safumana xa sithexelela into ukuthi ibe ngapha kwe100,000, kodwa ke lo mali bathe xa sebephumile imali yasala asiyazi ba yasiwaphi, ngoba umhlali ngamnye owayiboshiwe kwelityala lamakhwenkwe ayi5 abulawayo ibail yakhe kwakuyi5,000. Lo mali siqinisekile yabuya ngoba ityala la withdraw ngelo xesha, kodwa akekho umuntu ocacisayo ukuthi le mali yatsho naphi. Iyasoyikisa ke le ngoba kunokwenzeka into ukuthi isetyenziswa kwezinye izinto esingaziqondiyo. Kungoku ePhambayi kuqhuma izibhamu left and right, asazi noba le mali yathenga izibhamu mna, asazi noba yiyona le mali ethenga nale mikhonto ukuze kuqhutyeke kuhlukunyezwe abahlali basePhambayi. So ke siyacela ke, sicela noba ngibani, andizubhekisa mntu uthile ke mna, kodwa noba ngibani ongakwazi ukusincedisa ePhambayi, amehlo onke ale province yase KZN kanye nawo uMzantsi Afrika wonke xa kunokwenzeka amehlo ajika ajonge ePhambayi ke kulungisa into yasePhambayi ehlala ngalo lonke ixesha kungekho ukuthula. iPhambayi ke seyidlule kobukhulu ubunzima, apho ngo-92 uqale impi ekwafa abantu 1,000 abantu, iminyaka eyi5 yonke ePhambayi kuliwe, bafa abantu, basala abantwana bengenabazali. iPhambayi besithi ke ngoku nizalwa ngokutsha, kodwa kuyabonakala khona abantu futhi ngoku abasafuna ukuyiqalisa phansi iPhambayi uba kuliwe ukuze badle imizi yabantu, ngoba zikhona izinto zihambe zithi yonke lento abayenzayo injongo ukuthi makuliwe ePhambayi ukuze badle imizi yabantu, ikhago. So sesagqitha ke ekhagweni ngoku ePhambayi, sayidla ikhaya, yadliwa ikhago ngela xesha kwagqitywa ukuliwa ngoba kaloku sasingenazo indawo zokuhlala, sasifumana indawo zokuhlala. Ngoku nasalwi, asekho kwindawo ekhaya kuba kudliwe imizi yabantu ePhambayi. Ngaloo ndlela ke sithi ke noba ngubani ongawazi usinceda, siyacela ePhambayi makasincedise. Sithethe apha njengona sizincamile, asikhathelanga kuthenjwa, futhi kasifuni kuthandwa ngubani, asifuni futhi ukuthi ke soyikiswe, ngoba asizude soyikiswe ngale nto esiyenzayo. Kuphela sithi makunqamuke ukufaka ePhambayi, makunqamuke ukuxhatshazwa kwabantu noba ngeyiphi indlela, makuphele ePhambayi. Enkosi. So le nto la ifika ibe yimbi khona, kudala safika ePhambayi intsha lento abayenzayo. And okwesibili, umphathi steshi wasemjebheni noma umphathi steshi walapha epolice station wakhuluma nabo laba bantu, yaxoxwa le bantu le KZN CCPA, yakhulunywa indaba yayo le yanto, babantu abayeka noma abantu abazoyeka. Okuba ukuthi namanje ayekiwe leyo nto, okuba ukuthi namanje baphezulu kwabo basayenza leyo nto ngendlela abayenza ngakhona. Kuthiwa kade benza umcimbanyana, ngazi noma umcimbi noma yini kade beyenzile manje okuthiwa bayalontsha. Same day mina ngikhala ngokuthi kulowo muntu lowo
owabumbana nabo owahlangana nabo nje obade kwenziwe le yanto same day kade belontsha badinda abantu ngenduku bavala bekhipha abantu ezitolo nesendaweni lezi zocisha ukoma ngenduku njengengane kubanjwa ngesandla nje ubanjwa ngesandla uthela induku ubanjwa ngesandla uthela induku ubanjwa ngesandla uthela induku uchitha into oyiphethe bahlangana nawe endleleni bachitha utshwala ophethe bakushaya sengigcina okwaba buhlungu kakhulu bekunongcwabo lapha ekhaya eGeneva kushoniwe kushona umalume wonke umuntu uyamazi ukuthi ube ingxenye yomuntu obesingatha obebhekela umphakathi ngathuma ingane kukhona izinto ezithile ezishodayo ukuthi azoyilanda ekhaya la engikhona bahlangana nabo labafowethu basha abafana ukuthi sithunyiwe kuthiwa sizothatha izinto ukuthi kukwazi ukukhanyisa itende babashaya labantu babafaka induku umfana wayelimele eyinkinga basuka lapho baya khona ekhaya bafike bathola ukuthi nawo umzimba ukhona naba abantu bakhona la kwathiwa labo bantu basekhaya bashweleza ukuthi lengane bathukile ikhokha imali noma ngathiwa ithathe esoseni kuyisoso ngaxakeka mina ukuthi anishongo nini ukuthi obani ngithunywe ubani noma ubani othe yiyani ku basho bathi shilo labantu ababonanga ukuthi kushoniwe le ekhaya babonile bayabona futhi khona ukuthi kushoniwe baxhaphaza emva kwalokho bamthatha lo mfuthu bamyabula bamshaya phambi kwabazali lonto yababhlungu kakhulu and lapho kwayiwe kwavula icala inkinga ke manje eyayisishaya ekuvuleni kwecala ileyo ukuthi ke abazeki ukuthi abantu abakuthintile ubani ngoba sobefihlile lento ngicela ukuthi umkhwanazi baba umkhwanazi ngithi ngicela ukuthi baba umkhwanazi ungenelele kulento sisenkingeni eBhambayi enkulu embi sisenkingeni sesaba ngisho ukuhamba lapha umphakathi awusakwazi ngisho ukunyakaza lapha eBhambayi abanye noma ngathiwa into iyenzeka bethi bo reporter bajike besho bathi uma ureporter lento sizokwenzakalisa njengalezi ezingane ezenzakaliswa lapha ezantsi angazi noma sekufuneka ukuthi sithini noma sekufuneka senze iphi indlela njoba sifinyelele kulesigaba ingoba sizocela ukuthi izwe lonke noma bangasiza noma bangenza indlela yokuthi kusizakale umphakathi kule nkinga obhekene nayo ngizocela njengoba ngicela umkhwanazi baba umkhwanazi njengomuntu obhekelele zokuphepha njengomuntu osiza eSouth Africa njengomuntu okwazi ukusiza izinkinga ebhekene nabantu esuke sezinzima njengalezi ezinzima esingazo sicela usondele baba umkhwanazi sicela usondele kubaba umkhize lapha police station lisize kulento umkhwanazi sisenkingeni abantu abasekuhlaleni abayibiza ngabantu ababhekela umphakathi abaqhaphaza umphakathi abaphidliza izinto zomphakathi abashaya umphakathi kona emphakathini induku udede lapha sicela ukuthi baba umkhwanazi usizwe kulento esicela ngayo noma kube kunoma ubani ongaba nendlela yosizo kulento kodwa njengoba ngibeka umkhwanazi ngicela ubaba umkhwanazi ukuthi umkhwanazi Mr Mkhwanazi sicela ungenelele kulento ziningi izinto baba umkhwanazi owazenza ezithile nozengayithi umphakathi nathi njengoba sesibheke kuwena manje size kule nkinga esibhekene nawo lapho ngelinye ilanga kodwa ngiyosho ukuthi obani kodwa noma ngeke ngibeke manje ukuthi obani kodwa ngelinye ilanga ngiyosho ukuthi obani abasixaka esihlaleni sixaka abantu abafikayo abasha eBhambayi abasha sha kodwa basixakile manje basididisa ngale ndlela abenza ngayo ngiyabonga Asibonge kakhulu siyabonga kakhulu isikhathi senu eninike sona ukubukela nokulalela nama comment siyawadinga na ungakhomenta lapha ekhaya sizwe khuvo nombono ngashare futhi udaba ukuze lihambe lize lifike kubanikazi balo siyabonga kakhulu ke isikhathi senu simuzweleni media sithi nje hlalani nazi indaba zaseBhambayi siyabonga.